Prince Mboni's mother was a teacher, a school teacher by the name of Amy Ndlovu, who was teaching at a school in Nongoma called Emahlombe. And my late cousin, the King Cyprian, had a fling, F-L-I-N-G, with this lady, a divorced woman. And that's how Prince Mbonisi was born. And he did not grow up in the royal court. And that is why Prince Simagade, who was actually the son of the late King Zwelithini by a lover too, not from one of his wives, Kaja Buthelezi, a chief with a double agenda, iBhayibheli kaKhongolose. Elingikhuluma zonke inhlamba lezi nembhedo uqobo lwayo. Yileli iBhayibheli. Leli bonke umntwana umbonisi kabacaphuna kulo uma bengithuka bethi kukhona abenza sengathi bangabasendulo begudla mina. Kungimangalisa ngoba umntwana umbonisi kufanele ngabe uyazi ukuthi wazaleka kanjani. Ukwemukela kwakhe umne wabo isilo esikhothameyo akasukwande akwenze iqhele akhohle ukuthi wazaleka kanjani ukuthi akazalwa noyedwa umkaNkosi. Wazalwa isiqebe sesilo, isiqebe sengonyama esazwana naso inkosikazi yakwaNdlovu uEmi engimaziyo wayifundisa esikoleni eMahlombe kwaNongoma.